Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ziyanyuka izibalo zababoshelwa ubugebengu kwamashu. Owezemfundo unikele ngezindlu zangasese eMgungundlovu. Kanti owezokuvakasha ukhuthaza ezokuphepha ngamaholidi. Siyanyuka isibalo sabasolwa ababoshwayo ngamacala ehlukene obugebengu nokubulawa kwabantu emgaqweni uDumisane emakhaya nasehostela kwamashu. Laba kuvela ukuthi baboshelwa eMandeni emavikini amabili edlule beboshelwa amanye amacala nokuqhubeka ke kophenyo baphinda bayamaniswa nezinsolo zevideo ebaveza beqhumisa izibhamu emoyeni ehostela kwamashu. Phakathi kwezinto ezithe zenzeka ngesikhathi kuvela labasola into yokuqala eyenzekile upheqihiqi uvelile ngesikhathi abezindaba kumele bezothwebula ngaphakathi. Into evezwe uhlaka la NPA bakhala ngokuthi kunohlelo kusamele lenziwe lokuhlonzwa kwabo labasolwa olubizwa ngeparade. Iparade imbukele ekhaya ila khona kusuke kuzoletha abasolwa kanye nabanye abantu bese kuthathwa izisulu zilethwe nazo izobakhomba ngokuthi uyena yini lo umuntu osuke emenzakalisile. Kwa NPA baveza ukuthi mangabe abasolwa beke baveza kuma camera ila khona kube sekwazi ukuthi kulimale ukuqhutshekwa kophenyo mayelana nawo lamacala. Labasolwa babhekene namacala ahlukahlukene bebo babili nabo singezukwazi ukuthi sibadalule babhekene namacala awu13 bese ukuthi oyedwa wabo waphinde wakwazi ukuthi agibele eboxini yena ngamacala akhe awu15 abhekene nawo eyedwa. Kuwona lamacala kukhona wokuphanga awokuzama ukubulala ukubamba inkunzi kanye namanye. Kube sekugibela futhi eboxini loyo umphathi kwisiteshi samaphoyisa kwamashu njengoba bekade kufakwe isicelo sokuthi bobabili labasolwa bayogcina kusona isiteshi sakamashu. uKenneth Dumisane Mthembu uyena ogibele eboxini nala khona uNPA kade umphosa imibuzo ngezinto kumele zenzeke nezisicelo esifakiwe. Esinye sazo ukuvumeleka kwezivakashi ukuthi zizovakashela abasolwa kanye nokulethela izinto ezifana nensipho yokugeza kanye nokunye. uKenneth Mthembu uqinisekisile ukuthi banezindawo ezanele ukuthi bengabagcina abasolwa futhi konke lokho abacelile kokuthi kufike izivakashi ziphinde ikwazi nobalethela izinto abayidingayo kuzokwenzeka. Ngaphambi kokuthi abasolwa bevele, Commissioner amaphoyisa kusona isifundazwe uNhlanhla Mkhwanazi ukwazile ukuthi akhulume nabezindaba echaza ngendlela abasolwa ababoshwe ngayo njengoba beveza nokuthi kukhona nabanye abathathu ababoshwe eGoli. La kwamashu njengamanje enkantolo esebenza la kwamashu sifikela ngoba sizolalela icala lababoshwa. Ngicabanga ukuthi umphakathi uzokhumbula ukuthi kuke kwaqhamuka ko social media amavideo amaningi etshengisa abafana abancane bala kwamashu behamba bedubula ngebhamu bedubula emgaqweni behambela la ehostel la kwamashu. Amaphoyisa sezakwazi ukubathola iningi labo abathathu baseGoli baboshwe eGoli batholana nabo nebhamu ezingekho emthethweni. Abayisithupha bazovela la namhlanje la enkantolo eNtuzuma Court ngokuboshwa beboshelwa wona lamacala. Amacala abazobhekana nawo ke sikwazi ukuthi sibahlanganise nawo amacala okubulala awu11 sebebulala abantu abawu11 esibavulele wona nalaba befuna khona ukubulala abantu kodwa abantu bangashona ukuntshontsha impahla ukurobha impahla zabantu njalo njalo. So maningi nje amacala azobhekana nawo njengoba bekhona la. Sithemba ukuthi nje ngo2 bazobeqhamuka enkantolo namhlanje. Sithemba ukuthi inkantolo izosemisana nathi ukuthi bagcine ngaphakathi ukuze umphakathi ukhululeke ungahlali ngokusabi ikakhulukazi njengoba kuzisikhathi zoChristmas. Sifuna ukubona igebengu njenganalezi ngaphakathi. Esikujabulelayo ukuthi okunye kwenzekile namhlanje kugwetshwe esinye sezigebengu naso besihlupha ngokubulala esabulala abantu necala lemeda wathola udilika jele ngale loqala waphinde kwaba namacala ama-attempted murder la egwetshwa khona iminyaka ewu20 ezobehleli ngaphakathi ejele. Siyakujabulela-ke into enjenganaleyo eqhamuka enkantolo ingakho sila namhlanje. Sebebonke abasolwa okamanje basayishagalolunye kanti abanye babo baboshelwe eMandeni ngamacala ahlukene. Isicelo sabo sebhail kulindeleke ukuthi silalelwe ngomhla ka27 kuNovemba kuwona lo nyaka. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngesenkantolo kaMantshi eNtuzuma.
Sibuyelwe isithunzi isikole samabanga aphansi iDeda Primary Ozwathini njengoba sinikelelwe ngezindlu zangasese. Lezi zindlu zivulwe ongqongqoshe bakazwelonke owezemfundo uSiviwe Khwarube nowezakhiwo zikahulumeni uDean McPherson. uKhwarube uthi lezi zindlu azwakhangwa umnyango kepha-ke zibe ngumnikelo wenkampani ezimele. Ukuvezileke nokho ukuthi lena ngeminye imizamo yabo yokuqeda izindlu zangasese ezingekho esimeni sokusetshenziswa abafundi. Uthisha omkhulu wesikole samabanga aphansi iDeda Primary uthi besingesihle isimo sezindlu zabo zangasese kanti uthi lo mnikelo abawutholile bokwakhelwa nokulungiselwa izindlu zangasese uzoletha ushintsho olukhulu kulesikole. Isimo la esikoleni besisibi kakhulu, besinama toilet amadala emgodi, abesenama cracks endongeni naphansi usukwazi ukubona emgodini ubuphezulu. So abengasekho safe for ingane. Even though besinawo ke lawa amanye afashayo kodwa ke abengekho enough. So ingane nje mostly besebenzisa lawo emgodi. Basakhela ama toilet awu10. Okwama toilet awu6 engane zamantombazane kuba u2 engane zakwa grade R kuba u2 ECD center yethu icrash engaphakathi. Base ke be converter awabafana ngoba bevele yakhake kahle bawa converter bawenza ukuthi abe afresh. Base be renovate ke lawa demadala. Yes. So lama toilet asiza kakhulu, si depende kakhulu ku borehole for amanzi. So nje amanzi nje siwathola ku borehole. So njoba sinama toilet esemaningana ke manje sesikwazi ukuthi siwavala amanye sisebenzisa amanye ukuthi system umise nenkinga sikwazi ukuthi silungise system ebesebenza la kwamanye. Ungqongqoshe wezemfundo kuzwelonke uSiviwe Khwarube uthi lokho kubuyisa isithunzi kubafundi. Siyavuya ngoba kaloku siyayazi into bana indaba ye proper sanitation ayo ndaba nje ye safety kuphela, also indaba ye dignity. Sifuna into bana aba learners zethu netishara zethu zikwazi ufumana indawo ezidignified ekuyeni khona ngasese. Ndiphinde ndaza ke nalapha kwesisikolo ndizele apha ke into bana bazosichazela into bana banengxaki nabo kwesisikolo abafuna uncedwa ngayo ye toilets, and so sizabe sisebenzisana ke nepartners zethu kwenzela basikwazi ubasiza. uKhwarube uthi benza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi bashintsha izindlu zangasese ezikoleni ikakhulukazi KwaZulu-Natal, Eastern Cape naseLimpopo. We are trying very hard into bana sizisuse kangangoko i-pit toilets by March 2025, particularly KZN nase Eastern Cape, and so that's why kuzawubona kuzabakho a big push yonceda ezi province 3 KZN, Eastern Cape neLimpopo. Ezindabeni za1 KZN TV uAyanda Dube ngwaDeda Ozwathini. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho kanye nokungcebeleka esifundazweni KwaZulu-Natal umfundisi uMusa Zondi uthi kubalekile ukuqinisekisa ezokuphepha kwizivakashi ezihambela isifundazwe KwaZulu-Natal ngesikhathi samaholidi okuphela konyaka. uZondi usho lokhu ngenkathi kwethulwa ngokusemthethweni iSummer Season Festive Launch endaweni yaseSayidi kwelinye lamabhishi eRamsgate nelingelinye ke elinamafulegi alihlaza. Kwethulwe iSummer Season Festive endaweni yasoGwini kanti ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho kanye nezokungcebeleka uthi kubalekile uqinisekisa ezokuphepha ukuze izivakashi izohambela izindawo ezahlukene zakulesi sifundazwe zizoyiphephile. We must ensure that holiday makers actually feel safe and are confident that we are committed to them having the best possible experience in the city and the province at large. For example, Durban is expecting an estimated 1.3 million tourists and investors to visit the city over the holiday season. So we believe that improving street and community safety will actually give them much needed assurance that they have made the right choice to spend their holiday season right here in the only metro we have in KwaZulu-Natal. Njengengxenye yokukhuthaza ezokuvakasha nokuphepha sekunokubambisana nezinhlaka ezithile ezahlukene. As part of our tourism awareness and safety measure, KZN Tourism and Film Authority has also partnered with the Department of Basic Education, KZN Ezemvelo, KZN Sharks Board and Trade Partners in order to facilitate
tourism educational programs that will kickstart tourism awareness among high school learners in the following districts: in Amajuba, here in Oku, and Zululand from the 3rd week of November onwards. Usihlalo we-tourism film uthi kubalulekile ukuthi abantu bazi ngesifundazwe sabo bavakashela izindawo abazakhele. Mhlambe umsebenzi wethu omkhulu our task before us is to make sure that KwaZulu-Natal is known throughout the world. But first and foremost, KwaZulu-Natal must be known to the people of KwaZulu-Natal. And the people of KwaZulu-Natal must begin to know KwaZulu-Natal. Kungabi ukuthi kukhona umuntu okwamashu ongazange alibeke eMlazi. Internal tourism is one of our key objectives as well. Imeya kaMasipala iRing Nkonyeni uthi bafundisa izivakashi ngezokuphepha uma zihambele leli dolobha. Siyahlangana sonke nosayithe nabanye abakhona la ogwini siyoma ebridging lapha eMhlungu la isisuke sitshela khona abavakashi bethu ukuthi kumele bayiphathe kanjani kuqala uma befika la ukuze bangaxabani no-law enforcement namaphoyisa akhona. Phinde futhi kuba abakhona abasuke bebazisa ukuthi uma ngabe ufuna ukuyophumula noma khona la ufuna ukuvakasha khona uma ngabe ungapha ezweni lethu eyiphi indawo ekumele kube uye kuyona. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele kwezindaba ze1 KZN TV ngiseRamsgate. Isilo samabandla uMisuzulu kaZwelithini sigxeka izigameko zokubulalana izibonakala zilokhu ziqhubeke njalo ehlalankosi ngekathi kuqhubeka umkhuleko esigodlweni enyokeni obuhanjelwe unyazi lwezulu ongangezwe lakhe uthi lesihlava sokuchitheka kwegazi sibeka kabi lesizwe kuyibalazwe. Bekumhlophe sonke isigodlo ngenkathi amalungu ebandla lamaNazaretha sePhleni ehambele lesi sigodlo sasenyokeni ukuzoletha umkhuleko waminyaka yonke. Lo mkhuleko buholwa unyazi lwezulu waqalwa kusakhona isilo esakhuthama imbube. Isilo esesihlalweni uMisuzulu kaZwelithini sigxeka kakhulu isigameko zokubulalana kwabantu kule ndawo. Iyona bakwethu esemkhulekweni wami eqala le ndawo yaSosuthu umvikadeni Zulu. Kodwa umonakalo owenzeka kulesi sigodi uyashaqisa. Kanguthandi kangibulala ubuthongo. Ngubhlungu obenzeka lapho uSuthu. Ngakho ke maNazaretha siyawudinga umkhuleko wenu. Uthi kube khona ukuthula kule ndawo. Ngoba manje isehlisa isithunzi kunesigodlo la. Zulu mnyama sisizeni lesisihlava kasisibeki kahle kwezinye izizwe nasemhlabathini wonke jikelele. Ihlalankosi leli. Isilo uMisuzulu kaZwelithini siphinde saphawula okokuqala ngentokazi yabonakala ifuna ukuziphonsa kwizikhulu ngenkathi kuvulwe isichuse sesilo esikhumulweni sezindiza iKing Shaka. Ezoyiphosa emakhosini nalakade kuhleli khona umongameli neziphathimandla zalelizwe. Bakwethu kuningi okukhulunywa ngabantu kulezi izinkundla zokuxhumana. Babodwa bathi intombi yami bakithi intombi yami bangaze lapho ukuthi bengathi intombi yami lena. Ubhlungu ke lo uphiwe into ungasiye yakho. Ngeke kuba ngokucacise lokho. Kusiyo intombi yami lena. Intombazane umntana abantu ngiyayazi. Akusiyo intombi yami kodwa ngiyayazi. Ngazi ngisho usizi lwayo.
yayisizwe iphosa enkosini yayo ngoba isenkingeni yangempela. Ngikhonela lokho ke mina Zulu Omnyama ukuthi nginisize manisinkingeni. Ngizoyisiza ke ngoba ngiyakholwa mina ngiyinkosi yesizwe, ingumuntu wami ngokuthi ingaphansi iwumZulu. NgiyakwaNgcobo liphi iqadi, ngiyakwaNgcobo. Ngizobika nje inkosini yamaqadi ukuthi inkosi yesizwe siyisize lengane ithola usizo ngoba isenkingeni. Ayikhulunywa ke inkinga zabantu. Ngizagcina lapha ke kodwa ibhlungu lento eyenzeke noma eyenzeka noma angithi eyenzakala kulo yamuntu wesifazane kangizukumela mina futhi kwenziwa yibo laba abalapha ekhaya abangiphikisa indaba yesihlalo. Ntombi yabo ke Unyazi luphinde lwakhulekela ukuba intsha yehlise kwizikambi zika Faro. Ngoba phela thina mawuzala umfana uthi uvukile umuzi. Mawuzele inkosazane uthi zangene inkomo. Manje abantu ke mabe sibazala sibakhulisa kahle ukuthi ngalesikhathi sunethemba bese utshwaleni. Uthi thina siphuzi njengabantu abawakhaya utshwala siphuza sifuna ukubona ibhodlela liwa ngapha. Namakesi wangapha. Bese sigibele ebhaleni basayibondlela ekhaya. Ezindabeni ze-1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo kwaNongoma. Kuleli qophelo ke sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asibingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ziyanyuka izibalo zababoshelwa ubugebengu kwamashu. Owezemfundo unikele ngezindlu zangasese eMgungundlovu. Kanti owezokuvakasha ukhuthaza ezokuphepha ngamaholidi. Umphakathi wakhela idolobha laseSayidi ubambe imashi nokuthula bekhalaza ngokuma kokusebenza kwesigungu esilwa nobugebengu kuleli dolobha. Lesigungu siqale ukungabonakali ngemumva kokuvula kwenxanxathela yezitolo iPortshepstone Mall ngenyanga eyedlule. Ilunga lomphakathi uDokotela uBongekile Sithole uthi bebenethemba lokuthi lesigungu sizofakwa kwizinhlelo zokusebenza kule nxanxathela yezitolo njengoba lilikhulu iqhaza ababelibambile ukugcina leli dolobha liphephile. Umphakathi wakhela idolobha laseSayidi uhambisa uhlu lwezikhalazo zabo ngokuma kokusebenza kwesigungu esilwa nobugebengu kuleli dolobha. Lesigungu sasungulwa abemboni yamatekisi ngaphansi kwaSantaco kwisifunda uku ngemuva kokubona kudlondlobala ubugebengu. Njengabantu abasukumile balwa emphakathini ukuthi bazovikela umphakathi. Kodwa kusimangazene ngomphakathi ukuthi uma seyivulwa imall bangaprioritizwa labantu njengabantu okuyibona abakwazi ukuthi basukume basilwele. Njengoba silana namhlanje nalabantu enibabonayo size lana sizosho ukuthi cha asivumelani naloko ngoba kunabantu kade bevikela even imaterial yokwakha le mall. Bathini ngabo? Sothi laba bantu sifuna baqasheke. Uma kuukuthi le company security abayithathile bayifaka la ngaphakathi iyahluleka ukubaqasha. Ayike ihlenxe kubuye icompany security ezokwazi ukubaqasha labantu. Uthi abanye babo bakufundela ukuba ngonogada. Nezinto eziyicucu ezidingayo ukuthi mangabe uzoba security kuba ukuthi ukufundele. Ngenxa yaloko ke kulabo abazosala abangenayo iphepha noma into ebagunyazayo ukuthi bakufundele ukuba ama security. Bese socela ukuthi bona baqhubeke basiqaphele imoli. Thina njengamalungu omphakathi sithatha igxathu lokuthi kube nebhokisi elizobekwa la ngaphakathi emoli la kuzothi khona mangabe siqeda ukwenza amagrosa wethu sifake khona so that laba abangawona ama security bezokwazi ukuthi whoever lo iphethe forum aphinda avula phebhokisini ababhekelele nabo njengobaba bamakhaya abanazo futhi idingo. Ilunga lomphakathi lithi ubugebengu bese behlile eSayidi. Forum ibaluleke kakhulu kuthina njengoba ingekho nje siyaqala sesibona ubugebengu osebandile manje futhi la eShepstone kanti ngale nkathi sekhona beke kungasekho ubugebengu bese sihamba ngokukhululeka. Thina oqala nje sibadayisi oqala nje abantu bebanjwa nje kubhlungu ngoba nathi siyabuka ingekho into esizoyenza
iforum uma ngabe ikhona nathi siyajabula ngoba abadayisi nathi bayabeka kuthina sikhululekile akekho umuntu ozohwitha plastic yabo. Into ayinkinga manje njengoba iforum ingekho siyasokola kakhulu ngoba abasabeki ngisho nanakuthina abantu ngoba bayesaba ukuthi uzothi umuntu uyobeka yabanje. Usihlalo walesigungu silwa nobugebengu uthi ubugebengu bese behlile ngokusungulwa kwayo. Iforum yasungulwa abanikazi bomsebenzi imboni yamatekisi engaphansi kwaSantako ugu ngenxa yokungaphephi kwabantu edolobheni. Iforum ukuma kwayo imiswe yithina njengemboni yamatekisi. Uma umphakathi uza emall uzoveza izikhalazo zawo umphakathi thina sange simobilize umphakathi uthi awuze emall. Asiyona ingxenye yesiteleka esenziwa umphakathi. Izikhalazo zomphakathi ukhalela iforum mhlambe uyalibona usizo leforum. So ke uzotshela izinhlaka ezifanele ukuthi iforum uyayicela ngo1 no2 and emva kwaloko kuzohlalwa phansi phela kukhulunyiswana. Iforum ayikwazi ukusebenza for nothing. Kushaya isikhathi sokuthi thina siye emoyeni uhlu lwezikhalazo lungakathathwa. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV. Ngisesayidi. Umeluleki wezimali uSiboniso Mtshali usekhuthaze amalungu ezitokfela ukuba nonyaka benzokwahlukile beqinisekisa ukuthi bahlukanisa izimali zabo abebezonga ngendlela ephephile. Ekhuluma neziko lezindaba uveza ukuthi indlela ephephile ukuyihlukanisela ebhange ngokwama account amalungu, hayi ukuba ke bayihlukanise emzini othize osuke kuvunyelwene ngawo ngenhloso yokugwema ubugebengu obuhlobene nalokhu. Njengoba sekuyisikhathi samaholiday abantu sebeqalile ukulungiselela ukwaba emhlomulo izimali abebezonga ngezitokofela ezahlukene, kukhuthazwa ke ukuba lokhu kwenziwe ngendlela ephephile ukugwema ubugebengu. Kubalekile ukuthi sibakhuthaza abahlali ukuthi mabehlukanisa imali yezitokofela besebenzisa ama-account amalunga ukuthi ihlukanise ngokwama account asebhenki ukugwema ukuthi beyithathe njengesamba. Kuhlezi unyaka nonyaka sifunda izigameko lapho abantu sebebanje inkunzi bebeyoyihlukanisa ekhayeni elithile imali. Asibakhuthaza abahlali ukuthi njengoba kwehlukaniswa nje itokufela okuyimali abayongela unyaka yonke ngenhleso yokuyisebenzisa ngalesikhathi samanje, abaqinisekise ukuthi leyo mali bayihlukanisa ngendlela ephephile. Indlela ephephile ukuthi ingene kuma account wamalunga wonke ukuze umuntu ke sengayikhiphela yena eyedwa. Iyadabukisa indaba yokuthi kubanjwe isamba semali abantu abayisebenzele enzima unyaka wonke beyonga besiyalahleka. Okuphephile nje ukuthi iye kuma account ngokwabantu. Konga imali kusetshenziswa izitokofela ngenye izindlela ezihamba phambili kuleli, njengoba ke uma sihlangene zonke zihlanganisa imali ebalelwa ku800 million wamarandi. Umtshali uphinde waveza ukuthi ke kuyisu elihle ungagcini ngokonga imali ukuthenga ukudla kuphela, kepha abantu bangaphinde basebenzise le mali ukuthenga amashare ezindaweni ezahlukene ezisemthethweni. Okuhle kakhulu ke kulesikhathi sezitokofela samabonasi semhlomulo nje yahlukahlukene abantu besebenze enzima unyaka wonke. Okuye singakukhuthaza siphinde sibaluleke ukuthenga yebo izabelo. Eningizimu Afrika uyayibona abantu bethenga ukudla okuningi okuphindaphindiwe. Kwesisikhathi bekhohlwa ukuthi lokudla abakuthengayo bengakwazi nokuthenga izabelo okwamasheya kulezi izinkampani. Yabona mhlawumbe ingxenye ithenga amasheya bese enye ingxenye yekudleni. Kungabe ukuthi yonke imali yophuzweni yekudleni nje kuphela. So khumbula ukuthi ngonyaka odlule yaba ngaphezulu kuka 216 billion imali yasetshenziswa ngefestive. Abantu beyidla ngendlela ezahlukene nangokuvakasha. Kulokhu silindele ukuthi ibe ngaphezulu kwalokho, kodwa esingakukhuthaza ukuthi abantu akube khona imali abayitshalayo, akube khona imali abayifaka kuzo lezi zinto abayijabulelayo abathokozisa ngazo, kodwa uthola ukuthi batshalile kwizimboni ezifana nabo Johannesburg Stock Exchange. Leyo mbewu encane nje yasuke beyitshalile nangeminyaka elandelayo iyakwazi ukuthi ikhule ibanike imhlomulo engcono kakhulu kunalokho osuke kuyikho. Ukhuthazwe abantu ukuba ke bangayisebenzisi ibhlabha imali njengoba kubhekwe kwi-Black Friday. Eyindabeni ze1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngisethekwini. Ake siphinde futhi sihlabana nale ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya.
Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ziyanyuka izibalo zababoshelwa ubugebengu kwamashu. Owezemfundo unikele ngezindlu zangasese eMgungundlovu. Kanti owezokuvakasha ukhuthaza ezokuphepha ngamaholidi. Kuleli qophelo singene sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli u-18.12 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-19.11 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-22.90 maliqhathaniswa nepondo waseBrithane. Igolide lona lingu-$2,584.77 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u-$81.04 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Inkosi yesizwe sakwaMthiyane Ntambanana inkosi uMchazeni Mthiyane ithi ezemidlalo zidlala indima enkulu ekukhuthazeni intsha ukuba ingazibandakanyi nezidakamizwa. Lokhu ke ikusho ngenkathi iqhubeka imidlalo yebhola lezinyawo enkundleni Mambuka nebihlelwe inkampani yonogada isinqobile security. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.